Sanibonani khala maphupho mawukuthi umusha la ekhaya besicela nje ukuthi subscribe ukuze ke njalo masifaka la ku YouTube channel yethu ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ukuthi ke le video uyibuka ku TikTok besicela ukuthi uphuthume bakithi useshe lapha ku TikTok ufike usifollow ngijwayele ukuba live nje uzobona wonke ama video amaningi kodwa ama video amaningi agcwele la ku YouTube so kwakho ukuthi subscribe and turn on a notification bell ukuze njalo uma ngifaka ama video izothi nqinqi efonini yakho ukuze ubone ukuthi la sikhuluma ngani ngoba wonke ama comment eniwabuzayo ngizolokhu nje ngenza ama video ngafaka uma ke nawe ubuzile ungakayiboni impendulo yakho scrolla semaningi ama video engiwenzile uzofika ke lapho ubone mhlawumbe impendulo yakho noma mhlawumbe uphuphe ungeza nawe uzoscrolla uzocinga impendulo ake ngiqhubeke ngichaze amaphupho eniwabuze kuma comment section. Ake sikhulume ngamakhowe. Amakhowe ajwayele ukumila entabeni. Uma uphupha ubona amakhowe ngicela ukuthi uqale ushaye subscribe ukuze yena ngokulandelayo ungaphuthelwa. Uma uyibona ku YouTube, uma uyibona ku TikTok le video nayi link uyibhayo noma usearch ukuthi sichaza amaphupho ufike usubscribe ukuze ngokulandelayo mangifaka ivideo impendulo yakhe isheshe ifinyelele kuwena. Uma uphupha amakhowe kuyinhlanhla ukuwakha kodwa kuyisha shwa ukuwadla amakhowe ikakhulukazi ke uma ugula ephusheni lakho okusho ukuthi akukho kuhle ukuthi kube ukuthi uyawadla lawo makhowe ikakhulukazi uma ugula. Amakhowe aphinde abike inhlanhla kwezothando ikakhulukazi ke uma ungumuntu wesifazane uzothola umendo kuzohamba kahle nje konke. Uma ungowesilisa lona othandana naye nguyena phela ke omlethelwe izidalwa zakho. Uma unombuzo usungabuza ku comment kanti uyakwazi nokucela ku inbox inamba ka WhatsApp la sokuphendula khona njalo ekseni uma uphuphile ukuthi lawa maphupho akho abike ukuthini. Ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nifollow.